Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Face Channel. For you here, please subscribe before the end of the video if returning. Thank you for love and support. I appreciate Swizingane zisithembu kanye nothando nesithembu. Siyaxoxa lana indaba ubaba uMseleku, uMpilo, Mampilo, Makhumalo, ugogo kaSneu, Sneu Macele. Ngifuna ukuthi bemfishane le video. We guys, lapha yamangithe kuthanda nesithembu ubaba uMseleku uthe cha guys ngisuke ngisho into ayishilo ubaba uMseleku lapho uthanda nesithembu. Uma sengi-add-ke eyami imibono nembono futhi yama-viewers ale show sisengi-add. Kodwa mangisebenzisa ukuthi ubaba uMseleku uthe kuthanda nesithembu lokho ngoba ukushiyo. Yebo. Anginaso isizathu sokumkhulumela ngaleyo ndlela asikho. Ubaba uMseleku ubale ukuthi uMakhumalo usebenza ngokuzikhandla kangakanani. uMakhumalo unezimali zakhe. Akusimi ophakamisa imali zamaKhumalo. Lokhu kubala nini? Ubala la eqeda khona ukusho ukuthi uma lo mndeni oMakaMpilo becabanga ukuthi bazozikhukhumeza ngoMakhumalo noma bazodla amandla kaMakhumalo ngeke kwenzeke lokho. Into esingayazi ukuthi kumayelana nani ngoba wama ngokuthi nje uMakhumalo usebenza kanzima ngeke kudliwe imali zamaKhumalo futhi lokho wakhuluma noMpilo ekhona. Kuyo le season uMakhumalo ubize uMpilo eceleni bayikhiphile bobabili benkohla ukuthi bebekiphi indawo wathi kuMpilo njengamanje yena njengoMakhumalo useshiyile indaba yokukhuluma lolu daba. Useyekile kodwa uzoma eceleni amsupport uMpilo. Uzozwa ngoMpilo ukuthi kwenzakalani. Ngobani egcina ukukhuluma noMakaMpilo abakhulumisana kahle. uMakhumalo usho njalo. Waze wathi-ke kuMpilo uMakhumalo wena Mpilo ufunani? Wathi uMpilo there's no funa here. Wathula uMakhumalo wamlinda wasithi kuMakhumalo cha mina ngizokusupporta ngiseceleni. Kodwa osebezothatha lolu daba okumele bangene. Makhumalo waye kuMseleku wamtshela futhi ukuthi imessage ayitholile kuMakaMpilo ithini. Kodwa uMakaMpilo nogogo kaMpilo esingababonanga ke manje sekunalama changes akhona ukuthi bona bathini. Yiphi indaba engalunganga esidini labo. Kushodephi noma batholephi information ehlukile ukuthi mhlawumbe indlela abenza ngayo akuyona right. uMakhumalo mayikhuluma nogogo kaMpilo ngesikhathi besanegotiate waze wathi uMpilo uyonizonda mayisemdala uma nivimba ukuthi engahlawulwa, uma nivimba ukuthi futhi engashintsha isibongo ngoba bakhe ekhona. Nakuba-ke kuleya ndawo yokunegotiate kaMakhumalo kanye nogogo kaMpilo ngoba noMakaMpilo wayekhona ngigijimile ngayobuka leyo episode nathi uMakaMpilo wayekhona wayizwa yonke into yasho uMakhumalo okay. Nakuba-ke yaba khona indawo eyayisithanda ukuthi iphakamisela imoya ngoba kwakugogo kaMpilo noMakhumalo uMakhumalo efuna ukuthi egcine ekhokhile noma begcine behambe bekhokhile. Kodwa noMseleku wayibona ngoba phela ikhona lapho kuthando nesithembu noMakhumalo wabuye wazomnika i-report. Into ke singenza ngithi mina this time bekuzoba ngcono kube uMseleku noMakaMpilo. Why? uMseleku simzwile ekhulumela odabeni likaSneu. Wakhuluma waze wangazwana nomamkhulu ngenkulumo wathi yonke into etshelwe umamkhulu ayisilona iqiniso. Kodwa futhi esikutholayo-ke odabeni likaSneu ukuthi bekuvele kune-beef ngale umndeni kaMseleku nomndeni kagogo kaSneu. Kodwa sathi usilalela umamkhulu ebuya nokuthi ugogo kaSneu uthi ngendaba yenhlawulo wavele wasukuma uMseleku wathi-ke ayikho lento abamtshele yona waze wathi ngisho uThando akaphindele emuva. Manje kuku-avoida yonke lento leyo ukuthi kuthiwe ayibanjwe uMseleku indaba ngoba ukhona. Angithi nasekuqaleni abantu baze bathi hawu wayekuhamba uMakhumalo uMseleku ekhona. Sayezwa ukuthi isizathu uMseleku yena akakhulumi nama-ex akhe ayihlanganisi nawo. uMpilo emzombe bonke omama bakhona bayamazi emdala. Ubaba wakhe phela aka-compromise enzele uMpilo njengoba uMakhumalo washo ukuthi uMpilo mayekhula uzozonda
ukuthi izinto zakhe azenziwanga. Nanokuthi-ke phela bathi bawumndeni abalandela isintu isiZulu. Ayikho into ehlebisayo nengabe mhlampe seyinehlazo uma uMseleki ezoza ukuthi uma kaMpilo uthi lokhu nalokhu akusikhona. Lokhu ukuthathela kwi-report ephuma kubo noma sizwe ukuthi uma kaMpilo uthini ukuze sizwe lamagama kababa uMseleki ukuthi kudliwa amandla kaMakhumalo ukuthi aphumaphi. Lena-ke yokuthi imali uMseleki obebala laphaya etafuleni bebathathu kuMseleki, uMakhumalo, uMpilo. Ethi uMakhumalo uyazisebenzela. uMakhumalo shuthi-ke ebala sengathi bayakhalkuletha kuleli linye iside. Ngikhumbula kahle le episode ngoba ngazi ngathi mina nike nayini guys ukuthi kulo mndeni wakaMseleki, le mndeni le enobaba uMseleki njengamanje ngibala uNgwabe, uKhumalo, uYeni noCele, akakhulumi kakhulu ngabo. Mase ukuthi le mndeni engene ngoba kuney'ngane zababa uMseleki kanye nomndeni ka-late wife akasho izinto ezinhle ngabo. Umndeni lo ka-late wife wathi bamxosha endlini baze bamsola ngokuthi uthwele, kwakhulunywa iy'ndaba ey'ningi. Nani-ke niyamsola ngokuthi uthwele, phela ningazenzi ngcono ngami. Hawu sathuka-ke thina sothi hawu kanti kwenzeka into enjalo. Sacabanga ukuthi mhlawumbe phela uzothi-ke la njengoba eseqalile ekhuluma ngawo lowo mndeni kube sengathi uxoxela thina kanti u-addressa bona, ubatshela iqiniso, yabo. Kwangenzeka-ke ngoba wagcina ulungile engafikanga. Njalo nginibalela lokhu ngoba nginikhombisa ukuthi le mndeni le engaphandle ayikhulumeki kahle. Kwase sekufika umndeni kaMpilo ba amaqola ngoba phela manje sebefuna ukuphakama ngobani? uMakhumalo. NoMpilo waze waphatheka kabi wathi yena ngeke akhulume kule ndaba ngoba akakwazi ukuthi eyingane ethatha iside kubazali. Yibona abazokwenza isinqumo sokuthi bathini. Nathi-ke sasala simile-ke nokuthi hayibo basinikeze ibhebi mama drama noma ngempela uma kaMpilo uze ngomshosha phansi sizozwa manje ngithi uyeza uma kaMpilo. Kwaba umndeni kaSne, gogo kaSne nakhona kuney'ngxabano ezenzeka kudala wayichaza kodwa sesibona ukuthi ayi laba bangekho eduzane shuthi ayihambi kahle imindeni yabo ngokusho kababa uMseleki. Laba sebekhona-ke ngaphakathi imindeni yakhona ngayihamba kahle ngoba leyo waze wabenzela nje isiphihli somcimbi ukuthi abedle bejabule kube mnandi, uyabo. Nina-ke senisukela mina la nithi yimi osho yonke lento kanti ngiyanitshela ukuthi uMseleki wayisho ku-season 6. Nami ngaze ngathi hawu pho bakhulumelani phambi kwaMpilo, abebengayikhulumi ngani bobabili bese beyayibona ukuthi-ke iphelelaphi mase bem-update-a kuMpilo ngoba manje uMpilo ulaleli nje sekuthiwa uma wakho iqola. Yena asazi noma uyiqola ngempela yini. Kodwa mayisekhuluma ngaleyo kudla amandla into esayibona ecacile nesiyazi nesiwufakazi wawo ukuthi uMakhumalo umkhulisile uMpilo, uyintombi enhle, usisi omncane, use-university, wamenzela izinto ezinhle. Mhlampe kusekhulumela ukuthi bengam-influencer uMpilo njengoba ade esho nakuSne ukuthi uSne ufike elalele ngapha ethi yafika ngale kugogo asho ezinye izinto manje abakwazi ukubamba into eshiwo uSne. Sacabanga lokho ngoba vele yinto epossible leyo, hhayi ukuthi umoya ofakwa yithi. Yinto esuke yenzeka leyo, usuke weza nabo abantu bekhuluma la ngama-step children. Sengiyasho nje sesikhuluma ngabantu asisekho uMpilo sebekhuluma la ukuthi hawu ungayikhulisa ingane wase si-right vele ahambe angasabuyi. Sasazange ukuthi usho ukuthini ngoba phela uMakhumalo eqala ukusitshela ngoma kaMpilo wasitshela ukuthi bayahloniphana, bakhulumisana kahle, akukho kubi. Kushintshe after sekhulunywa indaba yama-damages. Njengamanje-ke ngoba sekuthiwa uThobile Zungu okuma kaMpilo usengene lapho kwingane zesithembu thina hayibo ayesihlale phansi-ke nathi sithathwa popcorn-ke sibukeke le drama ukuthi kwenzakalani, ubani onephutha ngoba hhayi-ke eMzumbe ngixoxele sesiphumile koMpilo noMakhumalo noma kaMpilo eMzumbe. Mawuzobalalela nje ubaphi ithuba lokubalalela ave uzobona ukuthi ave beyikhuluma izinto ey'shintsha njalo isizini nesizini.
bashintsha bonke. Mhlampe-ke uMangabe noMayeni abangashintsha kakhulu, hayibo. Futhi uMayeni yabo sesilokhu sibuyela kula nto ayisho ukuthi yazi phambi kwekhamera, kodwa ngiyasho nami phambi kwekhamera. Ngoba la makhosikazi lawayana ngisho ungazenzisa uwenze sengathi awuzwa. La makhosikazi azana wona ngendlela yawo engafani nathi neyama-viewers abuka ku-TV. Thina ku-TV sibamba ukuthi le TV show bathini manje, kodwa bona eduzane mabenganikwa ithuba lokuthi anisicacisele, noma benikezwe ithuba lokuthi tell all, hlalani phansi phela manje sibuze imibuzo kade sasenibuka. Yabo mangathiwa bayawucabanga lowo mcabango wokuhlala phansi, ngiyokwenza sure ukuthi imibuzo yami iyangena ngoba ngeke ngiyibuze kini, aninayo impendulo yayo. And futhi uma ngingayibuza kini, nisuke nibe personal, nisuke nizwele nanamangazi nanifuna ukungena kwesithembweni ngoba mina lesi esisixoxele ngaso lapha ku-TV sengenzela nomunye osala nemibuzo lo beyibuza la. Ngithi nayi imibuzo yiyo. Yabo uma bengathi bayalifuna ithuba lokuhlala phansi. 5 questions per nkosikazi. Imibuzo ayibheke ukuthi kuzoba imibuzo yabo le brutal kuphela, kodwa ikhona le brutal. Mina ngifuna nje bebekelana isithombeni ukuthi yabo ilena i-reality. Mase siyaqhubeka-ke ne-TV show ngoba hayi i-TV show siyagidagida kwindaba eyodwa. Silokhu sisupport unumber 5 ongabonakali, unumber 5 ongenalo igama ngoba vele akakwazi ulotsholo, akwazi isibongo sakhe. Unumber 5 oyobuka emsamo, kodwa-ke emsamo akuveli nokuthi kuzophuma kiwe ngamuphi indawo isibongo, uyabona. Unumber 5 shuthi vele uyabikwa emsamo ngoba usacingwa. Mase kuthiwa-ke ufix nje ave exokisa, kodwa nani nikubonile. Uphela unumber 5 lo munye usasitshelwa isibongo, igama lagodlela ukuthi ingoba akazuvela. Okay, sekhona-ke ukuthi uhlalaphi eThekwini uMaMtolo, igama lakhe ngesilizwe igama lakhe ngoba vele ufihliwe. Kusho ukuthi iThekwini lamgwinya-ke uMaMtolo wangabonwa umuntu eThekwini ngoba nje akekho nomzala kaMaMtolo. Cha, ukuthi iy'ndaba phela ku-social media khona abantu baziyo ukuthi la into mayikhona lo kophela 48 hours esemtholile uMaMtolo. Lutho uMaMtolo. Sesijika lapho sabuka sebeyoguqa lapha emsamo ubaba uMseleku noSibindi. Washo ukuthi-ke bayacela indaba yesihlobo esihla. Nathi hawu basacela ukukhanyisela ukuthi bayombheka. Hhayi kuSibindi kwavela wathi uNosipho samthola kuNosipho ngempela. Ngoba wathi uSibindi sethi uNosipho nazi iy'thombe yikhona. Hhayi-ke okwaSibindi-ke sasithi sisawoke sizwe kahle weSibindi ukuthi uthini. Kodwa okukababa kaSibindi nento esiyibuza yona ukuthi kahle kahle makufuna unumber 5 yini kungabi i-priority ukuthi uMakhomalo noMangabe bebe amakhosikazi ngokuphelele njengaboMayeni ngoba lo mndeni ulandela isintu. Manje sisale sidideka sithi hayi ayekhulume ngebudget kwamanye ama-season ukuthi imishado-ke izophelela ngoba ibudget sihlangene. Yenziwa-ke lokho okunye okulandelayo, kodwa isintu leso sokuthi isintu sowuphumile lapha yini, nobaba wakho uyazi ukuthi uphumile, nomkhulu uyazi ukuthi uphumile, nobani uhambe kuthiwa nayo imithwalo yakho siyofike sikushiye ekuseni. UMakhomalo noMangabe bakwenzile lokho. Thina siyibuza ukuthi-ke siyayibuza angithi mase sihlebe siyibuza ukuthi akusiyo yini i-priority yababa uMseleku leyo ukuthi bafike leso sigaba. Ngoba ubaba uMseleku make ehambile kukhishwe nemndeni kuzokwenziwa lama-activity lawa angathi ayasabisa ngokungozi, uhlezi ethi ngiyasaba ukushiya amakhosikazi ami. Akabenzi phela amakhosikazi ngokuphelele, akuyona i-priority. Hayibo,
bayabhizinisa, siyazi sikhona bayabhizinisa. Washo futhi ukuthi nemiliyoni walenza ngokuhlanganyela namakhosikazi baqala ngamakhishi. Ababhizinisi phela bephelele. Bayabhizinisa nje. Yethu njengamanje sithola ama-comment la asivimbayo ukuthi ningakhulumi sithi hayi bo. Kanjani manje ngoba singenile kuMzansi Magic? Bayabhizinisa, bayasebenza, uyenziwa konke okunye. Why ingabe iyi-priority ukuthi babe amakhosikazi ngokuphelele? Ukuze mhlampe nalento yokuthi indaba iqala laphaya iphele phezulu iyophela. Ngoba ngibona ukuthi mina mhlampe into eyofaka isigxivizo sokuthi ngapha kuthambe ney'nhliziyo ibe nendlela yokuthi baba-accommodate fully. Yingoba bayobe sebebonile ukuthi nokwabo kwenziwe fully. Ngoba siyabona thina ukuthi obani abasesey'nqumo masibuka leya show. Siyabona futhi ukuthi obani abathi nje lento singayihlakaza khona manje masifuna ukuyihlakaza. Siyithulele ngoba siyayithulela siyivele show. Ave nginixoxela izinto ey'ningi. Ezinye-ke zakhona ziyiqiniso, ezinye alizilona iqiniso. Ezinye nje ngisuke sengikhuluma nje nami sokuwukuthi angazi kwenziwe njani. Kodwa khona kuyiy'nqumo ey'thathwayo lapha phezulu. Futhi-ke vele kubiwe ngabo ukuthi bakulama positions abakuwona. Lapha ngezansi, ayi ababanikezi leso sigqi leso. Kodwa-ke nabo ngiyayibuza ukuthi kanti bona abakulweli yini ukuya phambili kanjalo befike kuleso sigaba ukuze nesigqi sabo sibe khona. Ngoba siyawubona umehluko ngisho kuhlelwe etafuleni le-meeting ukuthi ayibo. Kule meeting le seyiqediwe. Kodwa mayiqediwe izoriphothwa. Mayiriphothwa futhi sengashintshwa ngoba khona amanye amandla akhona khona la etafuleni. Loyo vele ethi nje hayi bo. Seniyikhulume naye eqeda yonke lento avele ayiphendule. Uma eseyiphendula-ke sibone umamkhulu-ke wasesipha-ke esishintshayo ukuthi uyabona ukuthi hayi bo. Engathi izwi liyazwakala kodwa libuye lingazwakali. Mase yabuya umamkhulu sezoqinisekisa esho-ke lokho akushoyo. Mase uyamseleka ethi-ke ya mama. Kazi kwenzakalani ekhaya? Sesikhuluma iy'ndaba zabantu-ke Nkosi yami.